lutho ngalo magazini ayofuna ihanamanga niyawabona banamanga akonsizwe ngavala umgange siko uthi nasibezwile bekhuluma bethi bengavala umgangela hanamanga yiba namanga lababhemu akonsizwe ngavala umgangela siko awuzasha phela kumalebhlebhu mahlaba ihlangana lo njengemfologo mama kasangithanda usethanda amantombazana ngoba ngibona nginjena ngafelwa ngibaba ikuthi bopha umthwalo uhambe khathide kude kwanongoma yakhe indaba okhonza imbuku eThekwini muhle wena khathide ngoba uyancwada imbuku alincwadi liyajakuza sivoti mantombazana engabe nishikizela nje bese nizwile nendaba ukuthi iphatha nini awu ngoba niyafunga niyagomela nithi ngeke nimqoma umfoko ndaba kodwa iyavuthwa indlela enhla komsika amansinini ayibambe ikhona insizwa zakithi ngisukunyiswa inanku umbhalo wanansi intatheli nansi intatheli yakithi esilandelayo lapha evamisa ukusifakela ukwenzeka kwezinto ngiyafisa nje ukuyeluleka lensizwa ngoba ngiyabona ukuthi hayi cha ayazi lutho ngozulu ayikaze nje iziqale ngisho nokwazi kodwa ke lapha kwansizwa umuntu kahlekwa uma engazi lapha kwansizwa umuntu kahlekwa uma kubonakala ukuthi uyaphaphalaza kodwa kuumsebenzi wethu thina esithe ukuba phambili kunaloyo muntu ngolwazi ukuba simkhalime simeqele simbuyise endleleni ngoba inkomo ehamba ehlathini igcwala amakhizana inkomo ehamba ehlathini ivamisa ukuthi ikhohlweke bese ilala entabeni itholeke isidliwa izimpisi cha lo mbhalo obhalwe lensizwa la kawulona iqiniso kokuqala lokho kufanele sichaze ibutho amaviyo angamabutho asuka emakhosini ngokwehlukana ibutho likaZulu izinduna zikaZulu induna esuke ihlangene phambi kwesilo zilethwe ngamakhosi azo ngokwehlukana kunesilo sihleli ngalelo langa lezo induna izinduna zikaZulu bese kuthi ibutho amakhosi mayesikhiphile ongangeyintaba zonke ongangokujula kolwandle ongangomkhathi uma ngabe sibizile bese sithi mase sithe yaca phambi kwakhe sesididiyelwe abadidiyeli besilo bese sibizwa ngebutho likaZulu so ke lapha kulomhlangano lapha okukhuluma khona umne wethu lengimbonayo noma ngingamazi akusilo ibutho likaZulu leliyana ngoba thina akukho lapha esiphutha khona uma kufuneka ibutho likaZulu futhi ke akuzona induna ikaZulu leziya induna zenkosi ethile ebeziqoqelwe lapha kukhulunywa lokho bekukhulunywa nazo nangabe ke noma ngabe ka amakhosi ebehlanganisa induna kodwa akuzona izinduna ikaZulu induna zamakhosi ngiqondisa ke insizwa yakithi le ebhalayo la ebhala ukuthi induna ikaZulu zithi kufanele zilandele imiyalelo ethile yeqembu elibusayo kuqala khona lapho futhi lokho kukhuluma ukuthi kubonakala ukuthi akuzona induna ikaZulu ngoba induna eseva endlunkulu inelungelo eligcwele lokuthi ibe yilunga leqembu lepolitiki futhi yaziwe kuyilungelo layo eligcwele ukuthi ibe kanjalo kodwa uma isiphambu kweinduna zenkosi sisiyeke nje silo ngoba sekuwumuntu omkhulu kakhulu loyo sikhulume nje ngenkosi oyakhele awukwazi enkosini oyakhele uma uphethe insizwa ukuthi uyifunze iqembu lezepolitiki indawo eziningi ezifile ngezinto zesintu lokho esizama ukubuyisa zibulawe lokho ukuthi kube khona induna ezifuna ukuphoqa insizwa ukuthi azibe iqembu elithile mina nje ngiyaziwa ukuthi ngiyilunga lenkatha selokhu ngazalwa ngiyethembekile eqenjini lenkatha
kodwa awukazi ungizwe ngime phambi kweinsizwa ngikhuza iziqubulo zenkatha noma ngigqugquzela ukuthi insizwa ihambe ziyothanda inkatha noma zenzeni. Kodwa esikwenzayo nokumyalelo wenkosi yethu ukuthi njengoba sikhona fanele siqinisekisa ngempela ukuthi yonke insizwa eyiqembu layo izizwa ikhululekile phakathi kwethu. Ingakho thina uzosibona samba nezinsizwa eziya ngamaqembu onke lapha kwaMandlakazi. Ngeke uthole insizwa okuyibona igqoke esinye iskipa uma sesihamba into yobunsizwa, sesihamba into yenkosi bese ubona sesithatha isinoma kanjani. Sekukhona nezinkundla zokuxhumana ke manje ukuthola ukuthi kade ngihleli nensizwa namhlanje eyilinye iqembu, kusasa uyizwe ikhuluma ngenkatha. Angeke ungibone ngilwa naleyo nsizwa mina ku social media nje ubungibona ngingaka, ngoba kuyilungelo lakhe umuntu ukuthi akhulume ngeqembu lakhe lezepolitiki, kodwa inkosi yethu thina sihlonipha kakhulu. Ngakho ke lo mbhalo obhalwe lentatheli la ikhuluma ngalo lokho ebekubhala cishe izwe laKwaZulu ayilazi ukuthi lingakanani. Abantu baKwaZulu ngeke bengene ehholo, alikho ihholo elingamumatha izinduna zikaZulu, alikho. Inkosi yakwaMandlakazi lapha eSouth Africa iyo enezinduna eziningi kwedlula wonke amakhosi akhona, iyo enezwe elikhulu kwedlula wonke amakhosi akhona. Zona zizodwa izinduna nebutho lenkosi yakwaMandlakazi ngeke lingene ehholo. Manje ke mawuzobhala ntathela uthi izinduna zikaZulu zithi hayi into nje oyitshelwe umuntu wena wepolitiki leyo wathi akabhale lokho. Izinduna azibuyeke lokhu ukuthi uma zinemadlana zona kunabanye abantu zime phambi kweinsizwa ikhulume engathi abantu ubuchopho kabanabo. Lokho kufuna sikuhloniphe insizwa zakithi, kufanele futhi sikuthathe serious, abantu sibathathe serious. Abanye abantu impilo yabo ayikho ngemali, impilo yabo ingeyiphiwe uNkulunkulu abaphe zona izokuthi bekwazi ukuqhubeka nempilo bephile, ukuba impilo yabo kayisile ngaba bekhe emhlabeni. So akufanele mangabe uNkulunkulu ekunikeza amandla athe exaxa kunabanye abantu bese uma phambi kwabantu ukhulume ukuthanda kwakho, ukufunze amadoda. Bese kuba khona lamadoda ke avamise ukuthanda ukushaya ihlombe into engayihlaziyanga kahle. Indoda ayikwenzi lokho, indoda nje ayikwenzi lokho. Awuveli nje ushaya ihlombe ungazi ukuthi lo muntu uqonde phi ngalento ayikhulumayo. Uma inkosi yakho wena ithi hamba uyotshela izinduna ukuthi ayivotela iqembu elithile, hamba ufike ume phambi kweinsizwa uthi ithi inkosi yenu yenzani lokhu, ningangcolisi uZulu. uZulu sesiuvikele kakhulu, okhokho bethu bawuvikele kakhulu uZulu. Iningi lenu nina abantu njengamanje osekuyifashion kini lokhu kwaKwaZulu. Kade nikhipha inhlamba nina ngo2006. Kade nikhipha inhlamba. Uma nicabanga ukuthi ukuhamba kukaMntwana kuzokwenza izinto zibe lula bese nenza noma yini, hayi khululekane nikwenze lokho. Ngeke nikwenze lokho. Enganiningi leni benicabanga ukuthi ukuhamba kukaMntwana kuzokwenza ukuthi thina sishone phansi. Enganithina noma ningasibulala kuyovuka abanye. uZulu akuyona akuyena inyama yomuntu uZulu. uZulu umoya oyingcwele owabusiswa uNkulunkulu. Isizwe lesesakhethwa uNkulunkulu ukuthi siyoba sikhulu kwezinye izizwe. Ingakho lonke uhlobo lokudicilela phansi enithi niyalwenza nalabo abathi bayalwenza lungaphumeleli. Asikhohliwe thina ukuthi ade nikhipha ziphi inhlamba, asikhohliwe ukuthi ade nizani. Sinixolele ngoba sinibona senila. Ningathi ke masenila bese nisebenzisa imali ukwenza abantu behlupheke. Lezi insizwe niqoqela ndawonye nigange ngazo, iningi lenu nidla amamiliyoni ngalento yamabutho, kodwa insizwa akayisizakali ngalutho. Bese ke nina nizoma phambi kweinsizwa nikhuluma izinto okungeyona. Ibutho likaZulu ilele libizwa ngabadidiyeli, undunankulu nabadidiyeli elibizele esilweni. Alikho elinye ibutho likaZulu. Uma thina kwaMandlakazi sihlangene niboke nibheke ngisho lapha einkundleni zokuxhumana, siyakuqinisekisa ukukuchaza ukuthi laba abantu abahlangenela bayibutho lenkosi yakwaMandlakazi. Uma ke sesiphakathi endaweni yesilo siyakuqondisa futhi lokho. Ngakho ke insizwa zakithi ezithanda amakhosi, insizwa zakithi ezithanda izwe, ezithanda inhlabathi, qinani njengamanje kufakwa imali ezintweni zesilo ukuthi insizwa ziphazamiseke imiqondo ukuze abantu bezodla imali.
ayizondi inkabi ayibambe ikhona thina sibamba kulukhuni noma kunzima sidedeli ngoba sizinsizwa wosh